bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. USOBISHINI umlingisi uSiyabonga Shibe ovulele icala lokusebenzisa imoto ngaphandle kwemvume yabuya ishayisile futhi namakhondomu akade esebenzile. Nginibelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili Radio Inc. Azakade mina ngiveze kuntuthu ngakhumalo bathi elaspo namakomenti moto semusha like ngizacela uqinisekise ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke. USOBISHINI umlingisi uSiyabonga Shibe ovulele icala lokusebenzisa imoto ngaphandle kwemvume yabuya ishayisile futhi namakhondomu abekade esebenzile. uShibe uvelele icala ngowaduma kwezomculo ubha okungiyena obemboleka imoto ngokuthola kwabezindaba. Shibe okwadlala uqhabanga kuzala uboleka imoto kubha bavumelana ngokuthi ukhokha 1000 ngosuku okuthiwa ukugcine uxatshana kungenzeki lokho. Ubha uthi into edala ukuthi avule icala ukuthi uShibe ubegwevene imoto engamtholi ngisho ucinge nenqaba nokhiye wabo ukugcine sethuma laphana ushayile ukuthi ayoyilanda imoto nakhona ibuyisa ishayisile ineconomy ebekade esebenzile ngaphakathi ugcine ethumela u3000 kuphela kodwa imali okukumela ikhokhe inkulu kakhulu ingaphezulu kuka 20000 wamarandi. kuShuba uthe yena useziqhubela lona ibhizinisi lokuqashisa ngezimoto ngoba washaya kakhulu ngesikhathi se-COVID-19. ebuza uShibe ngalolu daba uvumile ukuthi uyalazi kodwa umangela ukuthi kungani ubha enze kanjena ngoba bangabangani abadala. indaba economy akayazi akayibuze umshayeli wakhe lo wafika ezolanda imoto wayehamba ngemoto washayiswa iloli labaleka bakwazi ukulandela impela ebalithola lapha. ubha bengamtholi nasecingweni ufuna ukukhuluma naye kodwa futhi uyile nasemaphoyiseni ukuyoza kahle indaba ukholwa ukuthi usazolithola ithuba elanele axoxe naye umngane wakhe. ubha usuka kude kakhulu naye kusho uShibe okhulumela amaphoyisa aZulu-Natal uConstable Thenjiswa Ngcobo uliqinisekisa licala wathi kuyaphenywa. umangali uthe umsolo waziwayo uthatha imoto yakhe wahamba nayo ngaphandle kwemvumo kube sekuvula icala lokushayela imoto ngaphandle kwemvumo kumanje liyaphenya ngamaphoyisa aseDurban Central kusho uConstable Thenjiswa Ngcobo. Ngaza kwethu bekuzona ezihamba phambili namhlanje kwesisenkezweni. Ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare. Nimuzukulu mnandi nginithanda.